Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitethi zakho la eMzansi, ungakhohlwa imbuyelo ukuthi usubscribe le channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kule video ethu namhlanje mbuyeli ngizokhuluma ama-teaser Umkhokha, kwi-story esithinta uZodwa, uMamZobe noDifa. Before singima-teaser mbuyela uthi ngidlule la. Sibonile ukuthi uDifa uchitha naye uZodwa and uMamZobe kuzamile ukuthi ethole ukuthi ubalo busy nendoda yakhe, waze wahamba waya lapha ehotela and bamnqabela ke ehotela. Uthe senjalo uMamZobe bese efika neqhinga lokuthi edlise indoda yakhe and ubese esebenzisa ingane yakhe ukuthi edlise indoda yakhe. Indoda yakhe ithe iyazama ke ukuthi ke ilale yena uZodwa, kwasho ukuthi into yayo ayisavuki ngenxa ukuthini idliso yena ke uMamZobe. So kumathiza embuli baveza ukuthi uDifa uzofuna ke eCape Town and uzotshela uZodwa ukuthi enze iqhinga lokuthi emlandele. Okunye abaphinde bakuveza kumathiza ukuthi ke uZodwa uzoba nje uMamZobe enza ke into engalungile ezomenza kuMamZobe ukuthi esole ukuthi ke uDifa ujola naye uZodwa. Okunye baphinde bakuveza ukuthi ke uZodwa kuzomphoqa ukuthi ehlukane naye uDifa ngenxa ke into uMamZobe azobe seyitholile. And uMamZobe kuzobe ngenabo ubufakazi obanele ukuthi ngempela uDifa ujola naye uZodwa and uZodwa uzothatha isinqumo sokuthi ke ezoconfessa kuyeke uMamZobe. Okunye baphinde bakuveza ukuthi ke uZodwa uzoqala egule engazizwa kahle bomuntu engathi ubuthakathaka and ke uzobe vomitha and ke uzothi makhamba isikhathi uzothola ukuthi ngempela ke upregnant. Okunye baphinde bakuveza ukuthi ke uZodwa uzomfihlela uDifa ukuthi ukhulelwe ingane yakhe and uMamZobe uzobe sazi vele ukuthi ke uZodwa ukhulelwe ingane yakhe uDifa uzobe sehamba ke uyotshela uDifa ukuthi ke uZodwa ukhulelwe ingane yakho and yena uMamZobe uzobe seshaya ibhomu lapha kuDifa ngoba uDifa uzojabula uzobe celebrate ukuthi uZodwa ukhulelwe ingane yakhe. Sombuyeli ngovala lapha ama-teaser ethu Umkhokha kwi-story sithinta yena uZodwa naye uDifa noMamZobe. Ngiyophinda futhi ngibuye namanye ama-teaser Umkhokha ngu-update kahle mele ulindeleni. Ngicela ungakhohlwa imbuyelo uthi like and usubscribe ngithi ke nje danke ngiyabonga.